Ngiyakhetha uNyazi lwezulu. In the Bankuloo. Inkosi izanukusa In the Bankuloo. Bantwana abahle basezulwini, ngiphakama nokuthi ngibonge ithuba engiliphiwayo phakathi komuzwa osemoyeni. Amen. Sibonga uNkulunkulu osithwalile indlela yonke sasafika kuleli zwe lokude kangaka. Abantwana basezulwini silethwe uthando lokuthanda ushembe. Amen. Nokuthanda abantwana bami. Ngibonga nje naleli thuba bantu abasha baleli bandla esiphiwa lona ngobaba bethu abefundisi phambi kwethu. Esikhathini esiphambili belingekho abantwana benkonzo. Inkonzo bekuba into yabantu abadala, kodwa ungalozinde wasikhumbula khumbula umsebenzi wakhe asuka nawo kwaNontanda Bathalati, ukuthi nabantwana baleli bandla balithola ithuba lokuthi baguqe nabo bayibabazi indaba kaShembe. Amen. Uzathi uNkulunkulu wethu uthi uma ngabe nosipha inkonzo lithi sizopha abantwana bethu ithuba ukuthi khona sizoza ukuthi bayalandelandela yini kule ndlela esihamba ngayo. Lothunyazi malisipha inkonzo lithi sizopha abantwana bethu nabasho bakhulume ngemisebenzi emihle nemikhulu yamakhosi asekuphakame. Amen. Manje mangcwele ithuba lelo umuntu angafuna adlale ngalo uma ephiwe lona, njoba silulekwa ngaso sonke isikhathi ukuthi umuntu akakhuluma into elingene yena. Ibonge inkosi. Ungasabalali ugcine weqa ube usengumntwana, ngoba kuyafundiswa kuyakhiwa ibandla lakusasa. Futhi silulekane kahle uma ngabe sinikwa ithuba lokululikana nangempilo. Ithi inkosi uNyazi ngenye imini siye kulo ngawo lo msebenzi, ithi hambani ke ningilandele nalaba abasematshwaleni abaphuzayo nabo nibuye nabo nizila. Ayibonge inkosi. Ngakho akekho umuntu olahlwayo, angathi umuntu mangabe sabanjwe isona esimhlulayo esithile engonanga umsebenzi kaNkulunkulu bese yalahlwa lowo muntu kuthiwa akasafanele ukuhlanganyela nabangcwele. Ifuna sakhe indlela abantu abasha ukuthi sihlezi njalo semhlangabeza simgqugquzela ukuthi sondela kuNkulunkulu, mhlawumbe ngelinye ilanga uzokukhumbula ukwazi ukusinqoba lesi sona. Ayibonge inkosi. Ngikusho lokho ngoba ngenye imini kwayekwenzeka emzini wasePhakameni. Kwakhona inkosazana eyithandwa kakhulu uLanga Thomas Lord.
kwakuye ukuthi makuphuma imgidi ibe sigaxa isigubhu nombani kunesiphiwo sakhe khona bathi masisemgidini bahlabelele kakhulu yona yayiphiwe ukuthi ithwala isigubhu bese sishaya yayisishaya lesisigubhu bantwana benkosi siye kosabela endlini emhlophe izwi inkosi ihleli khona isigubhu sikhala intombi sisemgidini kwenzeka ngenye imini yazuzwa isono lenkosazana yayisithi ngiyashiya ngisazoke ngihambe mhlawumbe ke ngiye naseThekwini ke ngiyohlala khona yasibatshela abambalwa yasibonakala ingasekho kwathi ngelinye ilanga kuyimgidi ithi inkosi ilalela isendlini yayo yasizwa isigubhu ukukhala kwaso ukuthi asakhale ngaleya ndlela leya yana eyazi isikhala ngayo nombani bantwana benkosi unanto aphiwe yona uNkulunkulu ithalente lakhe ayibonge inkosi ithi inkosi aningibizele o-anti ningibizele intombi ningibizele nabakhokheli yasibuza yathi uphi usibani bani ngingenokulisha igama lakhe base bethi Nkosi yamakhosi akasekho emzini wasekuphakameni hawu uphi na uhambile uthe useyahluleka ukukholwa wasehamba ebhekaphi ubheke ngapha nje ngaseThekwini wathi pho beningangitshela ingani sonke lesikhathi kuze konakala umsebenzi wakhe wathi ke hambani nimfune nizimthole ngiyamdinga ngimfunezele kwaphunywa wahamba kwayiwe eThekwini yayofunwa lenkosazana yafunwa yaze yatholakala yabuya nayo bathi masebefikile nayo base beyithule enkosini ukuthi sesibuye nayo inkosi kamakhosi yathi mise nibahlambululi bamhlambululi nimtshela ukuthi kusasa ngimfune emgidini abhekanga isono sakhe abhekanga uNkulunkulu wakhumbula umsebenzi wakhe awukhathalele nawo namhlanje njoba sihlangene kwakuyikho ukukhathalela umsebenzi nekusasa laleli bandla ayibonge inkosi wathi mayisiphumile imgidi ngakusasa yasithwala lenkosazana isigubhu yasisishaya kwathi kubonakala yayisiqhamuka iphethe isumbrella sayo kwabekwa itafula yayisihlala kuso yasisishaya itafula ihambisana nalesa sigubhu ayibonge inkosi kodwa thina abantu bomhlaba mhlambe sasomlahla lo mntwana sithi asafanele ukuhlanganyela nabayingcwele ngakho bantwana benkosi asibozama ukuthi sibahlangabeze nababuthaka nabahlulekayo nabanjani singabalahli singabajuqula ayibonge inkosi ngalawo mazwi bantwana benkosi isikhathi u2 o'clock bengibingelela nje bengingasho into eziningi ngiyabonga nami ukuba seGauteng sengehlela ngezantsi inkosi kusemikuzweni Oh, city club. Oh, no. Oh, sa. Bella. In the Bankuloo.